Yeah, yes. Usephakathi uMafavuke njengedangabani indoda eshisa yonke imizi yabathakathi ngesikhuni esisodwa vo somlilo. Sengiphakathi inganza kwethu. Yeah. Ile ndoda egeqa amagula ke le isibuyile. Engenganyamalala bafowethu kakhulu ku TikTok ngenxa izimo ke ezithile. Namhlanje ngizokhuluma okokuqala ngqa emva kwama election. Siyazi sonke ukuthi ama elections bengomhla ka 29 kuMay. Mina ngizokhuluma ngoJuly. Hey, bafowethu, isizathu sokuthi ke ngithule kangaka bengisahila izingane zakwethu. Emva kwalesigameko esenzekile. Ngizoyibiza ngesigameko manje lento eyenzekile. Leyo ukuthi kuthathwa amavoti wethu. Ngiyabona? Kuthathwa amavoti wethu anikezwe amaqembu alapha ku payroll yase Stellenbosch. Ngiyabona? Kuthathwa amavoti amaqembu wethu anikezwe abantu esingabafuni. Kuza kanjani ukuthi uphathe umuntu ongakufuni? Uya kanjani emphakathini uyokhuluma nomuntu ongakufuni? Abantu base South Africa bakuvezile ukuthi ANC abasakufuni. Wantshotshelana amavoti. Why IEC usebenzisana no-ANC ngobugebengu kuthathwa amavoti anikezwe u-ANC? Athathelwana amavoti wethu anikezwe o-DA. Athathelwana. Ngiyakhuluma ngiyanza ukuthi nginyanyile because as abantu base South Africa sikuvezile ukuthi asisafuni ukuphathwa ku-ANC. No DA, DA angiyazi ke mina ukuthi ivotelwa kuphi. Angiyazi. Tshotshwa amavoti wethu. The West Party ke thina siba khona ama-VD makuvotwa as ama-party agent. Sibona yonke into eyenzakalayo. And sinobufakazi bakho konke okwenzekile. Sinama result slip ama-VDs. Siyazi ukuthi ku-VD ethile kuwina iqembu elithile, ku-VD ethile kuwina iqembu elithile. Yabona abantu base KZN zingane zakwethu bakuvezile ukuthi bafuna ukuphathwa yi-MK. Why abantu base KZN bezonikezwa iGNU manje? Why ingadedelwe MK ibusi KZN? Because ivote eliwe KZN MK, so why bezophathwa abantu abangabafuni? Why go Eastern Cape ukuthi iANC wine kakhulu? Nibe nazi kahle kamhlophe ukuthi akho ANC wine kakhulu eEastern Cape. Kuntshotshwa amavoti o-ATM. Antshontshelwana amavoti o-ATM, acindezelelwana amaqembu. Ngoba lamaqembu akekho lapha epayroll yase Stellenbosch kumele acindezelwe. Sikwazi konke bafowethu okwenzekile. Akukho singakwazi. Siyazi ukuthi KZN MK ivote eliwe kakhulu. Siyazi ukuthi kwe-Eastern Cape i-ATM ivote eliwe kakhulu. Iwawinile amanye ama-VDs lapha yawina abanye omasipala lapha ko-Eastern Cape. Kodwa manje ithathwa yobekwa le ko number 6. Why? Why MK ivotelwe kangaka KZN ibekwe ngaphansi ka 50%? IMK iwine kahle KZN kuwo wonke ama-video besisebenza kuwona ibiwina ngamalengiso MK. Why manje isibekwa ngaphansi ka 50%? Niyenzelani lento niyenzayo? ANC maqembu alapha ku payroll yase Stellenbosch akhokhelwa uJohn Rupert noma Oppenheimers. Nikwenzelani lokho ukuthi nintshontshe amavoti wethu thina abavoti esikuveze kahle kamhlophe ukuthi asisafuna ukuphathwa yila maqembu wenu, sifuna ukuphathwa yilabantu abazosikhulula as black people because asikhululekile in our country. There is no liberation in our country. Sakhohliswa ngenkululeko. We know that asinayo inkululeko. Sisafuna inkululeko. That is why sinikeza lamaqembu amandla ukuthi akasiphathe. Kodwa nina nithatha lowo mandla alamaqembu esiwavotelile niwathatha ngenkani. Nifuna usiphatha ngenkani. Why nifuna usiphatha ngenkani? Ngikhuluma nje nganza ukuthi ngibaselekile. Ngiyaqala ngakhuluma ama election bengale ngomhla ka 29 kuMay. Mina ngizokhuluma manje ngoJuly. Bengisahila because ibhlungu lento eyenzekile kulola khetho la ngomhla 29. Naku manje sizophathwa iGNU. Izogibela phezulu kwamakhanda ethu. Ngenkani. Sichashaziwe amaqembu, evoteliwe amaqembu. Bavoteliwe oMK hayi indaba okudlala. Bavotela oATM hayi indaba okudlala. Bavotela oEFF hayi indaba okudlala. Ngoba bona bekho ngale Stellenbosch kwase ngitshontsha lamavoti wabo anikezwe lamaqembu aku payroll yase Stellenbosch. Zinganza kwethu bengithi angizoveza nje lokho ungiphatha kabi, angifuni ukukhuluma kakhulu. Kuningi engingakukhuluma kodwa ngifuna ukukhuluma kakhulu. Ngisahila.
ngoba manje sibuswa abantu esingabafuni ikakhulukazi KZN nje ucace kahle kamhlophe ukuthi ubani okumele ngabe yabusa la iKZN. Lo sibusa njengamanje KZN usibusa ngenkani. Kodwa kusalayo nisazophuma zinja. Nisazophuma nina. Nisazophuma because ningene ngokungemthetho. Nalo mongameli wenu nale GNU yenu into esazohlaphazeka yonke leyo. Lisazovela iqiniso. And iqiniso ilona elikhulula umuntu. That is why in the Bible lithi you shall know the truth and the truth will set you free from the yoke of slavery. Iqiniso lisazovela. Iqiniso ilona elizosikhulula. Because yonke lento enisayenza imfishi amanga nje lento eniyenzayo lenintshi yenu eniyenzayo yokufuna ukuphatha thina ngenkani singanifuni. Asinifuni ANC, asinifuni DA, asinifuni nalo GNU yenu leyo yobugebengu. Le esekwe lapha eStellenbosch. Siyayazi yonke lomqondo weGNU. Siubhekile sithula ngathi siboni kanti siyabuka. Libe right bafowethu. Angikho right.